Yho malume. Eh mshana. Uyaphila malume. Eh ngiyaphila mtata Dwayne. Wenzani la? Hey mfethu phela funa ngilungise ihawu manje ngilibhathe umphathi weTheku. Funa ngiyobeka umphathi waseThekwini manje. Sengiqedile mfethu ngesikhawu ngimbekile mfethu uXolani mfethu umfokaMpanza mfethu Thabekhulu ukuthi aphathe isikhawu mfethu. Ongafuni ukhari wakhe lo. Hawu. Senzo eThekwini ngoba kumphathi waseThekwini manje. Mphathi weTheku. Ngikubuza malume. Ya mtata. Ngoba ubabeka nje malume. Isini insizwa. Phela insizweni akuncengwana akhona esitokofeleni. Ovuma uyavuma, ongavumi futhi akavumi. Yabona imoto esitobhini iyama, ogibelayo agibele, ongagibeli asale emphansi. La esikhaweni nje umpanza uXolani Thabekhulu. Sengimbekile, phethe isikhawu. Ongafuni ukuphathwa uThabekhulu. Hayi akasale phela kuzuncengwana akhona esitokofeleni la kusensizweni. Akuyona futhi ipolitiki le akuvotwa akufuneki lona ikhansela. Thabekhulu uphethe isikhawu. Senzo lwakhe ethi mphathi weTheku ngihambe ngiye eThekwini ngifike ngibeke umphathi wakhona ani ngiyinsizwa kwintuna yensizwa futhi. Hayi ngiyakuzwa malume. Ufuna ukuthini mshana uyasifuna nawe isikhundla? Cha ngifuna ngimbuzo malume. Buza ngizokuphendula Yathi phela. malume kuyenzani ubuya ejakhuluma. Ukukhuluma ngisazalwa kukhulunywa nje sofa kukhulunywa nje. Uchuku nje lo malume. Yini yini uchuku mshana? Lokho kwenzani malume? Phela into ngeke ivunywe abantu bonke vele. Kodwa uma uyinsizwa into uma uyibona ufanele uyenze. Fanele uyenze hayi ngoba ucheme mina ngichemile mina ukuthi ngicheme nobani cha. Kodwa into uma ngiyibona lento fanele iyenziwe ngiyayenza ambuzi kumuntu amphethwe ke mina amphatheki futhi yimi induna yensizwa yimi emphatha insizwa ayikho insizwa engaphatha mina ngisho ingalandwa apha amphathwa amphatheki kodwa fike ngisho insizwa nansi insizwa ufuna iphathe insizwa ngeke futhi ngibeke isithothobala ngithi asiphathe insizwa ngiyazi ukuthi eThekwini ngizofike ngibeke bani ngibeke insizwa mina insizwa indaba okudlala. Hayi ngiyezwa malume. Ufuna ukuthini phela nawe usho uma ufuna ngubeke mshana. Hayi anginawo amazwi malume. Ngubeka ngiyinsizwa ngadaleka kahle futhi anginamncela akekho umuntu engithi angimshayeli ukuthi ngithi angishayelani nobani a-e mina nje ngikhona futhi ey'nsizweni zonke kuleli bandla likaShembe eBuhleni wonke umuntu mfowethu ngingakuyena noma ngathiwa ngiyogiya eCape Town njoya anginamncele futhi funa ngiye eMaritzburg futhi ngiyobeka umphathi wakhona eMaritzburg ngifike ngithi mphathi PMP bhale kahle PMP ngiye eCape Town ngiyobeka umphathi wakhona mphathi Cape Town CA engisazoba esazokudala ushisa esontweni kabi phela uyazi esontweni kumnandi kanjani. Manje wena malume ngoba uthi uzokudala ushisa. Inkinga vele usho manje. Hayi ukushisa kokucabana. Yeah. Hayi ukucabana. Eyinsizweni funa kube khona into ekuzokhulunywa ngayo yobunsizwa. Yeah. Yobunsizwa wathi uShembe wensizwa yaseNazareth. Asicabani masingamaNazareth. Kungukuthi sizinsizwa ngoba insizwa eningi la esontweni azilitholanga ithuba lokuba zinsizwa zasezweni. Zivele zazalwela esontweni. So kufanele sifundise ukuthi ubunsizwa into enjani. Ensizweni akuxatshwana. Yabo nje mina ngingaka ayikho insizwa engathi isitha sami noma ngathi ngixabene nayo cha. Kodwa uma kuwumshado ngafike nganika lo mfana ongaphesheya ihawu wena ngangakunika. Akuthi mina nawe sixabene. Cha, ngelinye ilanga ngizonika wena. Ngelinye ilanga nginika omunye ngoba izinsizwa mina ngiyazwana nazo zonke akekho enginenkinga naye. Cha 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 inkinga kanginayo. Wonke umuntu ogidisayo ngizomnika ihawu kodwa ngeke banike phela ngosuku olulodwa bonke kanye kanye. Ngizobanika one by one. eThekwini nje ngiyakhona ngiyobeka umphathi weTheku angizudiscussa namuntu futhi ngizofike ngimnike ihawu nje insizwa ihlangene nale hawu wena uphethe iTheku naseBay futhi ngihambe fike ngithi mi uphethe iBay wena besale bekhulumeke abakhulumayo mina ngikhulumi ngiyenza mina nasenyakatho ngifike ngibhake ngibheke umphathi angazi ngigida bani enyakatho ngibethe umphathi wasenyakatho eyi ngenele ngisho naleli gama umphathi wasenyakatho eyi hayi sobona silibhala kanjani suthi somenzela isihlangu sogida ngesihlangu kodwa nje akekho umuntu engeke ngize ngimnikeze mina ihawu ngoba anginankinga namuntu mfethu ngifuna wonke umuntu abe nalo ihawu kodwa umuntu uma efanele ukuthi aphathe akanikwe bafowethu aphathe ngeke siphathe phela sonke. Nami njengoba ngiyinduna yensizwa njengoba kwabona kufanele ngibe induna yensizwa. Ongafuni futhi ukhari wakhe loyo, kodwa khona ngiyinduna yensizwa ebuhleni. Hayi ukuthi la esikhawini ebuhleni. Nalo nalo nokuqola ubuzile ukuthi ubani lo wakubeka angazi athi lithini. Owangibeka mina ukuthi ube induna yezinsizwa. Mane inkonyane malikade lizalwa. Inkonyane. Linikwa ubani ubisi? Ingcenge ukuthi lincinte. Linikwa ubani? Inkonyane lenkomo nje ma malivuka phansi kade lizalwa. Ubani olinikeza ubisi ukuthi aliye ebeleni liyoncinta? Lehogele because nayi incinci. Bese liyayiyela ngithi. Yeah. Nami nginjalo ngabona lesikhundla simfanele wathi ngisithathe ngoba ngiyabona sihlezi siyaflota. Hlakaniphe njengenkonyane yenkomo mina. Angifune kubekwa ngoba akekho vele wayezobeka mina. Ngathi yimi phela kufanele ngibe induna yensizwa. Ngakho-ke ngizobeka obani-ke vele. Mina phela wena mshana nginesikhundla mfowethu ukuthi angishiye umuntu oyikhulu. Esikhulu kabi. Nganikeza umdlokombana amahawu mfowethu. Wathi kimi hawu mfana wami nginkosi yamahawu. Uyayizwa indaba? Ngizwa kahle malume. Wathi ngiyinkosi yamahawu. Waphinde wafika la eSikhawini College. Savuna yonke inhlobo yokudla la emasimini kwagcwala iveni. Ngafike ngamnikeza namahawu awu-7 ecollege. Wathi kimi, awu fakazi mfana wami, uyinduna yamakhosi. Zwana njalo ethi Yesu. Ey shame. Wathi ngiyinduna yamakhosi. Ey shame. Shuthi onke amakhosi induna yawo yimi. Ngase ngibuka ukuthi eyi leli gama likhulu. Ngeke bezwe abantu uma ngisho umdlokombane wathi ngiyinduna yamakhosi bazobona ngathi ngiyaphapha. Ngase ngithi hhayi awuthi ngilinciphise ongcono ngibe induna yeyinsizwa. Leli lenduna yeyinsizwa lincane enganikwa lona likhulu ngiyinduna yamakhosi all over. Ey shame. All over ngiyinduna yamakhosi nganikwa umdlokombane phela. Manje ke makukhona ocomplainayo ukuthi ngithi ngiyinduna yeyinsizwa. Mangithi ngiyinduna yeyinsizwa bengizehlisa kahle kahle. Yabona ngizehlisele ekuthenini ngiyinduna yeyinsizwa kodwa ngiyinduna yamakhosi ngabe kwayisilo phela. Ongakhweshina lokho ngabe phela kayena uZulu ngoba isilo umlomo ongathethi imanga mfowethu. Manje uma ungaphikisa isilo ngiyazehlisa uma ngithi ngiyinduna yeyinsizwa ngoba ngihamba ukuthi likhulu leli ukuthi ngiyinduna yamakhosi nami ngibuka phela ubuncane bami futhi angisiye kumuntu weyikhundla nalo nje leli lokuthi ngiyinduna yeyinsizwa and okwenzela ukuthi phela ngikwazi ukubeka umphathi kube khona into engizothi ngiyona mame. Eyi chef, cha anginasikhundla mina mfethu esontweni kunje ngiyinsizwa ngiyayidlalela nje uma ngithi ngiyinduna kodwa ngabe komdlokombane wathi ngiyinduna amakhosi wathi ngiyinkosi yamahawu kodwa futhi hhayi ukuthi ziyikhundla ngithanda isikhundla cha ukuthi uma ngibona insizwa ukuthi kufanele ibekwe ngiyayibeka ngoba iy'nsizwa la esontweni ey'ningi ziyasaba ukumele iqiniso ukuthi cha umuntu okufuna siphathe nangu kuyolo kuthiwa kufanele kuba nemithingi ungathi kuzohlukanisa isitokofela hayi hayi umfana nje mase nimbonayo nangu umfana ongasiphatha mnikeni ngisho ngathiwa mncane kunani ningabi futhi nomona ukuthi mina lo ngagida enyangeni yezulu funa kuphathe mina wagida enyangeni yezulu uyaboza kodwa uyaboza funa uphathwe mina akamphathwa amphatheki futhi yimi emfike ngisho nangu umuntu ofanele aphathe aphathe iy'nsizwa futhi hhayi ukuthi ephathe mina amphathwa mina yimi induna. Eyi shame, eyi shame. Cha phela kumnandi kuleli bandla phethe nonyazi. Funeka insizwa ube insizwa kodwa ungabi isiqhwangiqhwangi. Angixabene namuntu mina mshanami. Iy'nsizwa nje ngiphilelana nazo zonke ebandleni lonyazi. Ngisho ungambiza ukuthi angiyokugiya eMaritzburg ngizoya. Kodwa malume ukwenza kwakho uxabanisa abantu malume. Xabanisa ubani noba? Malume ukwenza kwakho kodwa. Mana ke mbuzi. Uma ufika wena ezweni kunesihlahla usibone isihlahla sesomila sisatheli. Uma ufika utshala esinye isihlahla eduze kwaleso wrong ngani? Nesisakhule kahle lesi malume utshala eduze kwaso. Somile, sesomile. Bese utshala esinye wrong ngani? Awungiphendula nje wrong ngani? Yini wrong ngani? Ayikho wrong malume. Manje ke ngani mina phela ngitshala izihlahla hayi ukuthi ngifike ngigawule izihlahla ey'ndala. Ngitshala izihlahla ezintsha. Ayi kodwa ama 3 2 3 shape. Ayi kube kuneligi ngabe mfana angathi ngabaqhwakela kodwa okuthiwa sengibakhweze phezu kwendlu. Enzeni malume, enzeni malume, enzeni? Hayi mfowethu, hayi banoshembe mfethu abashana bami. Banoshembe, bashaya umgidi oright. Futhi basenenhlonipho yokuzehlisa. Angifuni futhi bemile umsila. Bese bethi hey thina sivunyiwe. Ah iyohamba ingilozi iyahamba. Phela lento kaShembe inengilozi. Masihambile ingilozi uyaye ubona umuntu egida bethi abanye siyamazi thina esagida lo. Beshe egida kodwa ekulayini ejuluke emanzi bethi siyamazi esagida le ingilozi ayisekho. Ngakho-ke hhayi abashana bami ingilozi isabavumile. Yikho nje ukuthi ufuna bayiphathe kahle bathobeke bangavuli isisila njengepigogo bethi bezwe kuthiwa ngoba uma benconywa bese beyakhukhumala baningi ababenconywa thina ngawo-92 sasesigida vele uyabona kade sagida akaze sifune kushoka akaze sifune kuphatha namanje asiphethe asishoki futhi asifune kushoka asifune kuphatha asifune position sifuna ukugida nje sinele obongekayo wathi ushembe ngiyamsinela obongekayo akasho ukuthi ngiyawasinela amantombazane mawusinela amantombazane uzosina iminyaka emibili emithathu kuloka-four uzobe usugida ngathi wake wasebenza edebones udiliva ipizza ngesikuta amadolo sevevezela kanje eyi shembe eyi shembe ibambeni mntadadethe kashembe lento ningayiyeki Yebo yo. Nkosi yonibusisa. Amen yo. Amen.